ngabe wonke umuntu khona manje ukuze singapholisa amaseko siqalise umdlalo. Uma ngabe igama lakho livela encwadini ezingcwele uzobe sengena kulomongo walenyanga. Mayigama lakho livela weze ngaphambili athola imfanela sikubeke konke kume ngomumo simnike imfanela zakhe konke kucace angadideki indawo. Sezwana lapho? Ngiyadinga ngempela. Uma ngabe wonke umuntu eculiseka kungekho ongaba nenkinga singamnika usura lemali. Baba, nginesicelo. Baba, nami nginedingo. Nami nginesicelo. Hayibo baba. Senzani manje? Ngiyavuma. Okwenzekile kubi ngempela. Uma simvumele ukuthi athathe imali yalenyanga, angamshadisa udadewabo. Baba, kumele ngikhokhele ibhange le mali engilikoleta yona. Baba, nami nginezinto eziphuthumayo. Manje asinayo enye inketho ngaphandle kokubhida. Kulungile. Inani lokonga libiza amarupa ayi10 ozoyibuyisela nenzalo engaphezulu kakhulu uzothola inani lalenyanga. Qala nibhide. Awulaleli la Shatru. Usathu mayingabe ephumelela lapha akukho kuzoma endleleni yakhe ukuthi akwazi ukushada noTheju yabona. Noma ngenzeka wena loye uyobe icathalala. Manje ingakanani inzalo ngasinika yona? 5%. 6%. 7%. Amaphesenti ayi7. U7% okuqala. 7% wesibili. Shakalombili. 8%. 8% okuqala. 8% wesibili. 9%. 9%. Bheka mina Sura. Ungabhidi kulokho. Surya. Yeke lento. Uzovela uyimosha yonke. Kodwa malume, ngaphandle kwemali udadewethu phela ngeke zashada. 9% okuqala. Bese kuba 9% wesibili. 10. 10%. 10%. Surya, lalela, nginamaqhinga amaningi okulanda imali. Into ofanele uyenze wena njengamanje ukuthi uvale umlomo. 10% okuqala. U10% wesibili. 11%. 11%. 11% okuqala. 11% okuqala. Kube 11% wesibili. 11% wesibili. Qhubeka ngo3% wena njengamanje. Ungasimoshi isikhathi. 11% wesithathu. Okay. Iqiniso then. Usakaza inyoni engaki ngetsheli lodwa wena? Kwenze njani? Ubuyenzani lapho? Ubukulungela ukufaka imali engaka kule bid. Uzolahlekela okuningi kakhulu kulokho nokungekho. Engingakusho nje ukuthi umshado kaDeju. Ngikulungela ukungena kunoma iziphi indlela ukuze ngimjabulise. Uyamthanda usisi wakho kakhulu anginjalo? Bawukuphila kwami. Manje uzonikela ngempilo yakho kubo bonke abafuna idawari kosisi bakho. Sorry, icabange kanjalo banikile idawari. Kodwa yini isiqiniseko sokuthi bazomphatha kahle futhi uyohleza jabulile? Umshado hlanganisa inhliziyo embili zohlobo oluhlukile. Kodwa lapha egameni lomshado bafuna idiwari nokwenza ibhizinisi. Uyazi anginamandla. Kodwa uTheju sele kwathembisana lo mfana ngiyambona ujabule. Uma ngingakwazi mina ukumnika leyo njabulo njengomfowabo. Yazi impela inkosi impela angazi ukuthi ngiyophinde ngimbhekele ubani.
ungaphuthelwa izethembiso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.